Molweni sanibona. Njani niyaphila? Let's hope niyaphila. Mfaka Mkhonzweni nibingelelayo bafethu. Thanks for being here and for supporting this channel. Ngiyacela niqhubeke nenza kanjalo, ngiyabonga. Namhlanje ngifisa ukukhuluma ngohulumeni. Specifically ngizokhuluma nje ngama department awu-2 kahulumeni wase South Africa. Ngizokhuluma nge-Department of Basic Education. Ngiphinde ngikhuluma nge-Department of Social Development 2. Engizokhuluma ngawo. Mhlambe ake ngiqale ngayi-DSD noma u-Department of Social Development. U-Department of Social Development nike na notice yini ukuthi wenza kancane uma ngabe kufanele uqashe ama-social worker, ama-auxiliary social worker. Kunenqwaba yama-social worker ahlele emakhaya, awasebenzi, aneminyaka njengamanje ahleli awasebenzi. Kodwa kunezinto eziningi eziwumsebenzi omningi obhekene nama-social worker njengamanje aqashiwe lapha ku-Department of Social Development. Ama-social worker njengamanje aku-social development wathola abhekene nama-case amaningi. Social worker eyodwa ibhekene nenqwaba yama-case okufuna idile nawo. Okay, ngiya-understanda kwama-case but ngifuna sibheke singene kuwo lama case. Ama-social worker amaningi lapha kwa-DSD uthola ukuthi into ayifundele e-university okuwukuthi alethe lento ebizwa nge-healing ukuzokwelapha emoyeni umphakathi ayenzeki ngempela. Isizathu sokuthi ingenzeki isikhathi esiningi ukuthi ama-social worker lapha ka-DSD ahlala akhathele ngenxa ye-admin okufuna ayenze. I-paperwork iyona ehamba phambili than isikhathi sokuthi i-social worker lihlale face to face ne-client leyinike lento ebizwa nge-healing. Sincane isikhathi i-social worker ebanaso ne-client bexoxa ngezinto ezizohila i-client. Kodwa isikhathi esiningi i-social worker uthola ispenda i-type ama-reports, ibhizi nge-admin work, yenza ama-referrals, yenza nje zonke izinto ezi-admin ezenza ukuthi ikhathale i-social work, ingabi nanesikhathi esi-enough sokuthi i-prepare yenze research ngezinto okufanele isize ngazo i-client ukuthi lihile. Oke wabona ukuthi ukhulume nomuntu okufuna ukuthi akunike usizo kodwa uthola ukuthi isikhathi esiningi nomuntu uhlala akhathele. Ngenza nje example ngengane ekhaya, uthola ukuthi iyadinga ukukhuluma nomzali wayo ngento ethile eyiphatha kabi, mhlambe yenzeka umama noma ubaba mayengekho asemsebenzini. Njalo mayebuya emsebenzini ubaba noma umama uhlezi ekhathele, nangama weekend uthola ukuthi ubhizi ngomsebenzi, uzama uku-catch up ngomsebenzi omningi angakhonanga ukwenza part neviki. Uthola ukuthi sowudla nesikhathi somntwana okufanele ngabe bayaphuma baye park nomntwana bayo-enjoy, badle u-ice cream, baxoxe ngezinto ezikhathaza umntwana. Asenzeki leso sikhathi ngoba umzali ubhizi ngezinto zomsebenzi. Into efanayo ke nalapha ka-DSD, ama-social worker amaningi isikhathi okufanele ngabe aspenda nomntwana noma ne-client sincane. Futhi naso lesi sincane i-social worker
ayinayo leyo energy eyidingayo, leyo energy edingwa yileyo client ukuze leyo client ithole ukuhila, ngoba i-social worker libhizi ngomthwalo wama-reports okufanele liwenze, ama-referrals. Ngabala ngithini? Kuningi ama-meeting awa-attendayo. Stress, uthola ukuthi kwayona le social worker seyi-stressed manje, iya laphiyana nje iyodila nale client, vele nayo isidila ne-stress sayo salo msebenzi okufanele liwenze. So-ke u-DSD lo, ngikhuluma ngento abayaziyo nje abangama-social worker la, okuwukuthi ayayazi lento engikhuluma ngayo. Ake ngiphume-ke ku-social development noma ka-DSD, ngingene ka-Department of Basic Education. Othisha ey'kolweni zama-public schools noma ey'kolweni zikahulumeni babhekene nenkinga enkulu. Babhekene nenkinga laba bantu ba-stressed. Uthola ukuthi uthisha ubhekene nabantwana aba-over 50 eklasini elilodwa njalo. Ngikhuluma ngeklasi elilodwa. Kukhona nelinye okufunayo ubhekana nalo iklasi nalo linabantwana aba-over 50. Nelinye futhi selonguye njalo ngenyanga eyodwa kufanele abe a-attende labo bantwana abahamba nga-50 or over 50 eklasini lodwa inyanga ngayinye. Kufuna abafundise, anake ingane ngayinye ngokwey'nkinga ebhekene nazo ukuze ikhona ukufunda, i-understand-e leyo subject, because iy'ngane zinama-needs ahlukahlukene. Khona ezisheshayo nje ukusheshe ziyithole into noma ziyibambe into mayifundisa uthisha. Khona lezi ezistruggle-shayo esidinga special attention. Uzozinika nini lo thisha lesi sikhathi sako konke lokho ley'ngane ngamunye ngamunye? Akwenzeki. Yingakho mawubheka nje iy'ngane zethu bantu abamnyama ikakhulukazi lapha kuma-public school azitholi enough support from othisha, ngoba othisha babhekene nokuningi okufuna bakwenze. Ngapha kufuna bamakhe, ngapha kufuna baprepare, ngapha kufanele beme eklasini bafundise. Kuningi nanama-meeting okufuna bawa-attende, khona nama-extra activities okufuna bawenza futhi angaphathelene nokuba seklasini. Mhlawumbe ama-sports, ngaba umculo nani nani, benza okuningi. Lo muntu lona lento idinga i-energy yakhe yonke. Uthola ukuthi so-spend i-energy eningi yakhe ey'ntweni ezingaphathelene nokwakha noma ukubuilda umntwana. Isikhathi esiningi sesispendwa eceleni, le purpose aqashelwe yona lo thisha la sikolweni ayisenzeki ukuthi abe nesikhathi nomntwana ngamunye, anike umntwana imfundo. Uyayibona? Ngoba indlela ehlelwe ngayo lento lapha kwa-department ihlelwe ngendlela yokuthi isikhathi esiningi silahleke ku-admin, la ekumakheni, ey'ntweni ey'thinta nje i-paperwork and all that. Uyayibona? In short, ngizama ukuthini la? Ngizama ukuthi kuningi okwenzakalayo kuma-department alapha ku-government. Khulume nje la nge-DSD no Department of Basic Education. Kuningi okwenzakalayo, isikhathi esiningi siyalahleka kwenziwa izinto ezingasizi kakhulu umntwana noma ezingasizi kakhulu i-client. Ngoba phela umntwana yapha eklasini uyafana ne-client kathisha. Ka-DSD vele umuntu uma ezocela usizo ubizwa nge-client. Isikhathi esiningi okufanele ngabe sinikwa leyo client attention, okufanele ngabe inika leyo client noma ngabe inikwa leyo mntwana eklasini, leso sikhathi sithathwa i-paperwork, i-admin and all that. Uhulumeni akakuboni konke. Yingakho i-society yethu ifa kangaka nje, yingoba abantwana esikolweni nama-client okufanele ngabe athola isikhathi esi-enough kuma-social worker ukuze ahile, leso sikhathi sitshontshwa yi-admin work, i-paperwork. Yingakho izinto ezinjengale. Bese wenzani kuhulumeni ukubonisa ukuthi
uhulumeni esinawo ucabanga kancane yazi vele enzeni ubese makusuka unyaka ukhipha lento kubizwa ama-EA lama teacher assistants and all that. Uvela uthi ucela nje umuntu ono-matric only a-apply ukuze athole lento ekuthiwa ama-assistant kuyoncedwa othisha. Laphayana mangabe befika laphayana esikolweni yini abafika bencede ngayo othisha laba bantu. Bayakhona ukuthi uthisha for example mangabe ephethwe ikhanda noma uthisha esebhizi ngenye i-admin bakhona ukuthi bafundise leyo subject uthisha mangabe esebhizi ngezinto ezithile. Uyakhona lo muntu lo applyele i-assistance ono-matric kuphela ukuthi enze lokho. Yindaba ingathi i-Department of Education sicela onke ama-graduates othisha abahleli abangasebenzi bazolekelela bazolekelela ey'kolweni kuba ama-graduates abantu abayile varsity bayofundela ukuba othisha bahleli kodwa abasebenzi. Uthole ukuthi lapha eku-applyeni sebazothathelwa isikhundla ngabantu abangayanga evarsity bayokwenza lowo msebenzi okufanele ngabe bayawenza ukusiza othisha. Thathwe nje abantu abano-matric kuphela. Why bangabi specific ka-Department of Education ukuthi noma babe strategic nibeke kanjani ukuthi mangabe beqasha lama-assistant akube ama-graduates and not just graduates but othisha abahleli ngoba inqaba abahleli abangasebenzi bayolekelela labo thisha lapha esikolweni so that mangabe kwenzeka uthisha oqashiwe osebenzayo kunokuthila busy ngako lo ofikile oyi-assistant uzokwenza umsebenzi vele ofana nalo kathisha obhizi ngezinye izinto ukuze amphulele umthwalo. Why kungenziwa kanjalo? Ngisuke lapho ngibuye futhi ngapha kuyi-Department of Education. Recently nje kuphuma ama-post uthola ukuthi izothi i-Department of Education sicela abantu abano-matric ba-apply la ey'kolweni bazolekelela othisha nge-psychosocial support imisebenzi yama-social worker sicela bazo-support abothisha la nala. Mawuthi uyabheka lama-requirements noma lama-competencies adingekayo kulo muntu o-applyayo kuthiwa nje mawuno-matric kodwa imisebenzi azoyenza imisebenzi ye-social worker umuntu ofundele. Why i-Department of Education ingavele ithi sicela ama-graduates ama-social worker angasebenzi noma ama-auxiliary social workers angasebenzi beze bazo-applyela lo msebenzi lo because they are qualified to do this thing efana no-psychosocial support, social support, learner support, everything le mawuyibheka laphayana indlela echazwe ngayo bona bavele bafune just umuntu ono-matric ukuthi azokwenza lokho. Lento lena mawuyibheka eyenziwa i-Department of Education ayifani yini nalena eyenziwa yinkampani ezithile la eMzansi othola ukuthi ziqasha abantu ababuya ngaphandle kwe-South Africa laba bebizwa ngama-illegal immigrants noma illegal foreigners ngoba befuna ukubanika imali encane baqashe bona ey'nkampanini ngoba bengafuni ukukhokha imali efanele abantu base-South Africa abazokwenza the same job. Akufani manje lokwenziwa uhulumeni manikubuka la lokuthi baqashe labantu abano-matric ngenjongo yokuthi babaxhaphaze babanike labo 3,000 labo 4,000 kodwa labantu laba abaqashela ukuthi bayokwenza umsebenzi wama-graduates ahlele emakhaya ama-graduates bayazi ukuthi ahlele awasebenzi ama-graduates kodwa babiza abantu abangewona ama-graduates ngenjongo yokubaxhaphaza bebanika imali encane ukuthi benze umsebenzi abangawufundelanga
tshela mina umuntu owenza umatric yini ayaziyo nge-psychosocial support angalekelela ngayo esikolweni, enza ama-referrals ko-Department of Home Affairs, outside department ahlukene, benza umsebenzi ongabe wenziwa i-social work kodwa just banomatric. Yini ndaba i-Department of Education yenza lokho? Khombisa ukuthi bacabanga kancane, abafuni futhi ukukhipha imali, baqasha abantu aba-qualified for that job. Ngithi ake ngiyenze nje le video ngike ngixoxe nani ngizwe ukuphola kwenu ukuthi nithini ngalama department e-government aqasha abantu abangekho qualified noma bangenawo ama-qualifications ukuthi bayokwenza imisebenzi ethile ey'kolweni efana nokuthi bayo-provide psychosocial support kubantwana nothisha bengenawo ama-qualification alokho. Kuthiwe nje basic requirement is matric. Yini oyilindele ngathini yini oyilindele ene-sense nenengqondo ezokwenziwa ey'nganeni zethu lapha esikolweni uma kuqashwa abantu abangekho qualified ngaleyo ndlela? Fine, ngicela ukugcina ngale ndlela. Sengikhuluma-ke manje nalaba aba-applyayo abangasebenzi abanaleyo matric kuphela noma abengenawo lama qualification. Hambani niyo-applya bafowethu, siyanisapota futhi ukuthi niyo-applya ngoba nivulelwe ithuba lokuthi niyo-applya. Kodwa ayikho into esingayenza, vele indlela uhulumeni wethu asebenza ngakhona. Hambani niyo-applya, nifike laphayana nisebenze. Asazi ukuthi nizokhona nokwenza le misebenzi ekuthiwa hambani oyenza lapha ningenama qualification, ngoba ke vele uhulumeni ufuna niyokwenza lokho, hambani niyokwenza. Ayikho into esingayenza because this is how the system works. Ama-graduates okufanele ngabenza leyo msebenzi enibizelwe yona nizoxhashazwa, ninikwe lawo ma-stipends, ngoba ninikwa ama-stipend lapho, nixhashazwe, nenziswe imisebenzi okufanele ngabe yenziwa ama-graduates ahlele emakhaya. Ayekwa ngamabomu ngoba kuyaziwa ukuthi ukuthathwa kwalawo ma-graduates ayofakwa lapho kuleyo msebenzi, lawo ma-graduates azobe sadimanda ukuthi aholelwe ngokwendlela afunde ngayo. So therefore into engcono akufakwe nina enino-matric kuphela noma eningenawo lawo ma-qualifications alowo msebenzi ukuze kuxhashazwe nina okungcono. Uhulumeni wethu lo osiphethe njengamanje eSouth Africa. Ngithi ake ngiyiveze nje le video, ngihleli la umfoka Mkhonza, ngiyayibuka nje lezi zinto, sengithi ake ngihlaziye ngazo, ngikhulume ngazo ukuthi kukhona yini okunengqondo esingakulindela kulelizwe uma kusenzeka ngale ndlela engiyichazayo. Bheka izikolo ezi-private ukuthi zenzani. Ma-private schools, i-private school ngeke ikhiphe i-post yomuntu ozosebenza as psychosocial support and all that ithi matric. No, ikubeka kucaca ithi sifuna umuntu oyi-psychologist, sifuna umuntu one-qualification ye-basic counseling, specifically sifuna i-social worker and all that, even i-registration ye-counsel yalo muntu aregister for lokho. But ama-public schools awanandaba nalokho. Abantwana bethu kufuna nje basetshenzwe noma belulekwe noma bakhanselishwe abantu abangekho qualified to cancel them. Ngani na? Ngoba uhulumeni ubona ukuthi ayinasidingo into yokuthi afake imali ukuze kuqashwe abantu aba-qualified ukuthi benze leyo counseling, benze leyo healing kubantwana esikolweni. Uhulumeni akafuni ukuthi aqashe othisha abahleli emakhaya ukuthi kube yibona bodwa abaqashwayo ukuthi babe ama-teacher assistants, ngoba ubona ukuthi bazodimanda ukuthi banikwe imali efana neyabothisha lapha. Othisha bathwele kanzima esikolweni, kodwa uhulumeni awufuni ukuqasha othisha ngama-graduates abahlele emakhaya, uqasha abantu abano-matric kuphela noma abanamanye nje just ukuthi bazobaxhaphaza, baba-exploite, babanike lawo ma-stipend. Sikubiza ngani lokho eSouth Africa? Ngithi abengidlula nje bafethu, umfoka Mkhonza lo, ngifisa sidiscuss just lokho. Ngiyabonga.
share, subscribe and comment. Thank you so much.